enye into ofuna ukuthi iphele emadodeni ukuthi amadoda afuneka ayeke ukufuna ukunconywa. Amadoda must stop wanting to be praised for doing what a man is supposed to do. A man is never praised, must not be praised for doing what he's supposed to do because he's a man. Isibonelo ukuba ubaba kuumsebenzi wakho njengendoda. Asikho isidingo sokuthi uma uthengele ingane yakhe icathulo ebese ufuna umama weingane zakho noma unkosikazi wakho ukuthi ababaze leyo nto ayibabaze kuze kungalalwa la ekhaya ngoba nakho namhlanje wena uthenge icathulo zengane. Indoda kumele iyenze into elungile. Niboke nibheke mina ngiyagxekwa kakhulu mina abaningi bayibuza ukuthi uphakele umthathu survive kanjani njengoba egxekwa kanje. Kuumsebenzi wabantu ukugxeka indoda. Kuumsebenzi nje wabantu ukugxeka indoda. Indoda kufanele ihlale igxekwa even abaholi ufuna bekwejwayele lokho. Indoda kufanele ihlale igxekwa.